completely. Much they had to be prepared. Never read it. And they spent the entire 40 days. The people in Ishwa, the people in Shalwa, who would go no sumo, no sayo. Soulless mamaliso, no sulo with Shawamaka. But they had to be prepared, Mama. Let it go your West Shawamaka. So the food is never your need to go no more. The way you are to our prepared, our ready. Now, if I believe man sekulo 40 days, uJesu aspenda wona beqeda ukuvuka namanxeba ehamba nalo 40 days. Ngiyathola ukuthi kunendoda ebizwa ngoDavid. Kunama similarities engiwatholile la kule ndaba kaDavid nale ndaba kaJesu. Come on now. Sengifuna ukubhala ngithandaza ngiyele eThekwini. Kunama similarities akhona between uDavid and Jesus. Kwi Old Testament kaDavid, kwi New Testament kaJesu. Sithola ukuthi kwi Old Testament there was indoda ebizwa ngokuthi uDavid. And uDavid lo lithi iBhayibheli ke bazalwane, lo David ubenesimo esithile sokuthi ube umfana osemncane nongenamandla. Ngithi siyakhumbula but kunento engifuna sibambe la ukuthi uma uDavid eqhubeka ekhula, iBhayibheli lithi mangabe ekhula uDavid waba ne-encounter with uGoliath. Uma ne-encounter noGoliath, ngizokhumbula ukuthi uDavid ilakhona asebenzisa khona indwayimane, ngiyakhumbula. But iBhayibheli kontena icacisayo ukuthi wamwisa ngendwayimane, wamqeda ngenkemba. Akamqedanga ngendwayimane, kodwa wamwisa ngayo, kodwa wamqeda ngenkemba. Manje uma uyibusisa uyathola ukuthi kahle kahle ibidingeka inkemba ukuze kwazi uqeda. Ngoba bengenzeka buyise kodwa engamqedi uma inkemba ibingekho. But unfortunately umefika uDavid ufika inkemba engayiphethe kodwa ephethe indwayimane. Kanti inkemba uzoyithola phambili la ayolwa khona. Oh, shia. Ngoba kwezinye iziphi emakuphile iziphi ayisuka ifike inkemba yakho. Akusona nje iziphi ayinormal, kodwa iziphi ayifike inkemba yakho ukuthi uma uyaweqa lempi ngeke uyithole le. Amanye amazwi ukuzithola le nkemba. And little Bible lami le nkemba was very special. It was big and heavy. It was bigger than David. Because it was designed for the giant. Manje uDavid akaze ilungise le nkemba, walungiselwa. Inkemba akaseyenza ngesandla sakhe, kodwa wabiza ukuthi impi yakhe yokuqala engene kuyo. Shiyahata. Athi bengena kule mpi yakhe yokuqala, athi baphume nenkemba enkulu kunayo. Kodwa yathi angiyishiyile inkemba. This is the evidence. The evidence of my victory. Ukuthi ngisanqobile. Ekhanda ngilisosile. Amandla sakimi. Ekade kungekho kimi. Sakukimi. It's my evidence. Kwezinye izibandula kuzo. Selane igama. Selane igama. Your evidence is waiting. Oh my God, and use what you have in order to get what you
don't have. Oh, I am a Lord. And use your power in order to cut what is bigger, what is special, what is taller than you, what one is I don't deserve this one. God is saying again, hey, go and give me Goliath. I stood against him, not bigger than strong, with the power from above. That's the one of man. But I have to face it. Operando as quadras. O Google as quadras, o jogo de mulher terminou. Então, I told her. Even to my people, I told her. What I don't have to tell. But even if I believe it, this one is better. This one is perfect. This one is better.